Kusolwa Umona nokufuna ukuxova umcimbi kaMthandeni uKhuzani Mpungose. Uzokhumbula mbukele Perfect TV ukuthi lempela sonto sisuka kuyo imicimbi yamaskandi bithe chithisaka lapha eThekwini. EMabhida bewukhona umcimbi obuhlelo umbuso wamaciko lapha khona bekunamagoso nalo ifolo lomaskandi ongama artist amaskandi. Uma sekuthe workshop uMthandeni behlela umcimbi wakhe ukupromote iCD yakhe kube khona futhi namaciko beyamemile. Kuthe kusenjalo kwabonakala uKhuzani Mpungose edlula ngakhona eworkshop emgwaqweni edlula ngemoto. Abantu-ke babe nokuphawula-ke okungafani njengoba bazothi abantu abayi ngandawonye bengamanzi. Abanye bathi ubedlulela nje uKhuzani phela umgwaqo loyana kuchaza ukuthi uMthandeni bebeka umcimbi ngeke sadlula khona. Abanye bathi hawu imigwaqo emingaka yini afuna ukudlula lapho ngoba nje ufuna ukubukwa, ufuna ukuxova umcimbi kaMthandeni. So kufakela ama-clip umbukelo wePerfect TV ubone nawe uKhuzani edlula ngakhona uzwe nabantu bebemgxeka bethini. Khuzani ngabe befuna ukuxova na? Ngoba ubedlulela uKhuzani nje umgwaqo okhona lapha obheke khona eMabhida. Ahlala no comment section ukhulume nami bukela until next time. Awe. Sengithe ngidlulele workshop bafowethu. Ngithi ngidlulele workshop.